Ngithi mina lento la njengoba uyibona lapha iyasebenza le nto. Njengoba ihleli lapha yodwa nje ihobe yodwa iyasebenza le ekhaya. Ithathe manje lento le. Ngena ngalesigodlweni. Uyitshela ukuthi mathanda imali sesiyahamba manje. Awusasebenzeli uZuma. Yeka lento ukuthi awusasebenzeli la ekhaya kusho ukuthi ifuna ukwazi ukuthi kuphi la ekhaya. Yitshela ukuthi awusasebenzeli uZuma. Sengiyakuthatha manje usiyosebenzela mina ekhaya. Uma ufika ekhaya ufike uyishise futhi. Uphinde uyitshela ukuthi sesifikileke la. Mathanda imali ngifuna ukuthi nokuthi. Muse uyithatha ugqibe egcekeni. Uyiyeke nje mhlawumbe isonto lonke ihleli ngaphansi komhlaba uma uzoyikhipha futhi. Usuya nayo ethuneni lakini ke manje. Uyafika lapho uphethe ichakula yodwa. Uya ebusuku uthatha ipride yakho uyishiya lapha eceleni uyakhumula ubanqunu uyayishisa lethuneni. Uthi mathanda imali ngicela ungivusele usibanibani. Uma usiyamtshela lo muntu omvusayo uthi sibanibani ngikubuke ngakwethemba emndenini ukuthi wena ngeke ungilahle. Osibanibani bangikhohliwe. Ezami ingane namhlanje azifundi. Ngithi ngizocela ukuthi vuka ke manje uhambe ngeenyawo. Ungenzela u1 no2 no3. Uma thanda imali uyakwazi ukuthi ngihlalaphi. Uyayazi into engiyenza. Asambini esosebenza abathandi musu uthatha inhlabathi kancane lethuna uyifake la phakathi. Uhamba naye. Alisekho idlozi ihlale ebhodleni. Hey wena yasingiyeke ukuthakatha. Ungayi ngasekhanda. Uzokwenza nje nake. Ufuna lento ngikufundisa ngoba ufuna imali. Ubufake ibhluke elimnyama nesikibhe esibofu kade uya lapha yabo. Phatha ingubo zokushintsha. Le ngubo lezo obukade uzigqokile uya lapha zigoqahlwe usifake iplastic uthola umuntu oxakekile ongamazi uthi me bamba la kuyabanda ungaphinde uzigqoke. Ngoba kune code oyifunayo manje. Ngesikhathi usubuyele emotweni noma usuthatha lezi ezinye usugqoke ezinye lezi ngesikhathi lo muntu ohamba naye uzomthetha akafile lezi kuplastic ayigoqe kahle. Lezo ke awusazehlisi ngisho emotweni. Ngibalekela ukuthi uzilahle ungazilahle abantu baxake nami ungangipha ukuthi Babu Dokotela nansi ijini ngayithenga ngo 7,000 eBogati bese ngiqoqa uBogati. Ungasho ukuthi Fabian ukuthi Babu Dokotela nansi ijini ngayithenga ngo 7,000 eBogati. Bengokwenza umsebenzi ngicela uyithathe nesikibha ke siyi Turkish sithathe akufanele kube yiTurkish vela. Ya ilonto ungasazigqoki sithatha kunikeza umuntu oxakekile wena uyazi uzomnika isikibha omunye umbambisa ijini abangasayise soldier kwenzekani lana nebhande konke lo muntu unika mina namasokisi konke yabo into ezosala icatshe kuphela but lokho kuyifabric amasokisi noma ungalahle ngoba yisanitary eanda noma yilahle ngoba yisanitary but into esiyifunayo yiloko nje kodwa lento obuzigqoke lapho ungasayi ngase wasayisebenzisa kune level usungene kuyona Babu Dokotela bawesizwa ujabule.